Yazilengwe. Ishayile ukho. Akulaleki. Manini mana. Uyabona ngifuna unitshena kahle, ngichazele kahle. Mina ngaqeda ukuhlathi la kuMaskandi. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uqale phansi umbango wembango embili zikaMaskandi ukhuzana impungose kanye negcokamelisha umthandeni Manqele emva kokuphuma kwealbum yama SAP ehloko sayo sithi Ivethe. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibola khona le video. Kanti ke mangoqala usijonele likhazi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwanda. I-album yama SAP kubuya ngathi isusa umsindo omkhulu einkundleni zokuxhumana kanye nabalandeli bahlukane phakathi. U-Ali Mfokamgube ke ukhiphe i-album la agadla khona ubuya ngathi ugadleza aphukela kwigcokamelisha njengoba ke igcokamelisha libe seliqopha ivideo lisho ukuthi ke lona liwugoqa kuMaskandi futhi ke ilona lafika noshintsho emculweni kaMaskandi. Kanti ke kuleyo video libalula igama lembangi yalenkulu ukhuzana impungose lasho okuthile. Kanti ke nokhuzana naye ubesebuya ebuyisele esho ukuthi cha akushuthi kahle zephukela uMfokamgube njengoba ke uthi ke umthandeni engathi akahlalisekile selokho kuphumele album abantu bayakhala impela nasey'nkundleni zomxhumana ngawo lo mtalabo wa-Ali ubhekese kumthandeni Mfokamanqele. Kanti ke ngaphandle kokuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ngiyidedele le video nawe uzibonele ukuthi ke ngabe yini le esikhuluma ngayo. Yazilengwe. Ishayile ukho. Akulaleki mthoka fiki. Ayithula. Ubona kuyiphuphu lalela ubona kuyiphuphu uma ngabe kuyiphuphu kushawe ngathi abangafa. Hamba kweyidakaza odongeni kuvuka kubuze. Yabona uyokushaya wezo. Ukushaya akulaleki. Kuposta njalo kuyatatazela kunzima. Betha kuze nama yikho kuzayo akusiza kalutho 9mm amavini 9mm ayabisiza kalutho usiba no la isumoya manini mana uyabona ngifuna unitshena kahle ngichazele kahle. Mina ngaqeda ukuhlathi la kuMaskandi ngafika mina gqoka uprintut uyazwana namateki uyabo ngisho umgodi amahlathi azwa ukuthi amahlathi ungabe ufuthi umgodi eqopheni namateki manje uqoqa isicathulo noma sinuka kodwa isicathulo yabo sinoma sinuka kodwa ngikhoke lapha ngila ekuthenini uyabona mina ngikhuluma indaba zamuntu mina yabo manje umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu yabona ngadonzela wabona uFakuthi lo uFakuthi ngamdonsa ibhola njalo kwaba kubo ngambhoxa yedwa ngaphinde ngabe ngadonsa lo umgube lo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho kanti angibafuni umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ngiyibona ngamshaya into zakhe yabo ngamshaya into zakhe ngambhoxa entabeni ngashaya into zakhe. Hayi ke ngiyathemba ukuthi usuyibonele nawe umbukeli wabhema wakhola ukuthi ngabe kwenzakalani phakathi kwale imbangi ezimbili zikaMaskandi umthandeni kanye nokhuzana. Kanti ke ake sivele siyiqede kwi-comment section uzoya kwi-comment section bese uyasho ukuthi wena luthini uvo lakho ngale ndaba. Kanti ke mina sengiphuma kanje awungibambeke evidweni elandelayo yazi ukuthi sihlangana kuphi ngasiphi isikhathi futhi kanjani. Mina sengiphuma kanje ngithi nazo.